Bafowethu, kuthiwa amandla womuntu awadliwa kwaZulu. Akusho mina, kusho umhla ka-1 insizwa edume kakhulu kubalandeli bakaKhuzane, umfokampungu osekela laphana-ke ethinta udaba olukhulu luka-King Bhakanzama nensizwa okuthiwa uNtando-ke laphana-ke owagcina ayisizile. Uveze amagalelo alenyanga njengenyanga eneqiniso futhi elapha ngokweqiniso, njengoba sibona izwe lakithi noma-ke umhlaba sesiphila kuwo usuwonakele. Kodwa-ke angikho-ke lapho la ngikhona khona bafowethu, nanto udaba oluphelele khona la kusiqiniso esemedia-ke ngicela ulalele-ke nangomhla ka-1-ke ekhuluma ngendaba kaKing Bhaka noNtando ukuthi-ke kwenzakalani ukuze uNtando alapheke. Ngiyathemba niyaphila. Ake ngikhulume la ake ngikhulume ngamandla kaKing Bhaka nangobunkunzi nje bukaKing Bhaka. Lo mbheme nimbona la, abaningi benu abasamboni ukuthi muphi. uNtando Mhlongo lo, mangikhumbula kahle igama lakhe, wayekade evele ngothuleleni uMdumi Khwanazi. Wayevele lo mbhemi kade esecabanga ukuyidela impilo yakhe, esekudele konke ngempilo ngenxa yesimila ayenaso esasesicishe ukuyothinta phansi sisuka la ngasebuntwini bakhe ngakumphambili wakhe sisigubhu nje sivuvukele. Yakhumbula ukuthi uthuleleni uMkhwanazi waphumela obala wacela usizo even kubantu besiZulu akuzinyanga nabelaphi bendabuko ukuthi nangu umuntu akwazi ukuthi inkinga yakhe ikuphi, azivele nazinyanga nosizo. Zavela-ke inyanga njengenjwayelo-ke zaqamba amanga, zasho zathi akuziwe nemali engaka zingamlapha zona, kungaba njani ngaba njani. Wafike nje bafethu uBhaka walisho laba lodwa igama, wathi as much as ingalapheka into ephethe uNtando, kodwa idinga udokotela kuqala wesingisi noma udinga udokotela aqala yohlinzwa kuqala kukhishwe lesimila esesize samphuma, ebese esengaqala kamsebenze lapho amsize, futhi wathi akabuye mayiseqeda ukuhlinzwa akabuye kuzomsiza. Nangempela wahamba uNtando wayohlinzwa udokotela, ngiyamkhohlwa udokotela man, ngiyamkhohlwa udokotela ubani kodwa udokotela wahlinza uNtando man, uDr Nkosi. Wamhlinza uDr Nkosi, wawenza wakho umsebenzi wawuqeda. Sambona uNtando uMkhwanazi sehamba naye ebuyela naye lapha kwaKing Bhaka. Wafika uKing Bhaka wamsebenza, wamkhipha wakubiza ngenyoka okuyiyo eyayimbangela yalento eyayiphethe lo wambhemi ukuthi ingabe isaqhubeka. Kodwa wayingeke athi, wakusho wathi angeke uqamba amanga ukuthi lo muntu uzomlapha kuphele lesimila esisingaka ukuthi na uzomphuzisa imbiza kuzophela isimila lesi. Cha, wathi akahambe yohlinzwa kuqala kukhishwe lento bese ebuya kuye ezobulala lento okuyiyo edala isimila. Nangempela wakwenza, waqeda lapho wambambisa okuncane wathi Ntando nansi imali mfowethu 15,000 ozokwazi ukuyibheka nawe while niyambona lo mbhemu unjani namhlanje, uyaphila 100% perfect. So izifuna sibongeke izinto ezinjalo, ekakhulukazi kulomkhakha womnyanga osuwumkhakha vele osuwuthathela njengomkhakha nje osugcwele ukudlala kakhulu.